Ngiyakhuleka kwisizwe sikaNkuluNkulu, ngiyakhuleka kwisizwe sikaMdali. Ngiyakhuleka nasemakhosini onke ezizwe ngezizwe. Ngiyazithoba kunina abantwana bakaMnguni, nina bakaMalandela. Ngiyazithoba kwisizwe sikaNkuluNkulu. Uvusumuzi igama, uGumede isibongo. Siyabonga kakhulu kuNkulunkulu kusigcina kwaze kwafika lesikhathi nakunyaka omusha inyama isahlangene nomphefumulo. Nakwizinhlelo zethu zonke esinazo ngalonyaka omusha lapho esizofeza khona amaphupho ethu, ikakhulukazi lapho esizokhumbuzisana khona ngezinto ezisemqoka ukuze ukuhamba konyaka sizokwazi nathi ukuthi sihambe ngendlela efanele futhi singaduki. Namaphutha esiwenze ngonyaka odlule sikwazi ukuthi kulonyaka lona sikwazi ukuthi siwalungise senze kangcono kunaqala. Singaletha ushintsho kakhulu kepha singalibali futhi ukukhula. Namhlanje nake lapha ekhaya kwa Take2 TV siniphathela uhlelo olusha okuyi-episode ke yesithathu mangaphosisi noma eyesine lapho esizokhuluma khona ngokuthi nakwamnyama ehamba yedwa kuyakhanya. Bantwana bakaMalandela singakhohlwa ukuthi lapho esiphuma khona ziningi izinto ezenzekile empilweni yethu. Kuningi esihlangabezane nakho, kuningi futhi okusicindezelile. Wonke umuntu uzalwa enenhlansi yokuphila. Wonke umuntu uzalwa enamandla onke akazokwazi ukuthi abhekane nawo empilweni. Kunazo zonke izingqinamba uNkulunkulu akasibekele zona nempilo esibekela zona. uNkulunkulu usiphile lawo mali ukuthi sikwazi ukuthi sinqobe yonke ingqinamba esihlangabezana nayo. Baningi abantu othola ukuthi unyaka uphela engahlomulanga lutho, uphela unyaka engazuzanga lutho, uphele unyaka afisa ngazi ukuthi kungaphela ngisho impilo yakho uqobo. Ezinye izinto zenziwa ukuthi ubumnyama esihamba kubona thina asibuqapheli. Izinto ezinzima empilweni ezisigcindezelayo asiqapheli. Yabona injabulo yalapha emhlabeni injabulo yesikhashana. Kodwa izinto eziningi zenzeka kwamoya. Mangithi nakwamnyama ehamba yedwa kuyakhanya. Lesi sihloko ngizovuselela isizwe sikaMalandela ithemba ukuthi kubo bonke ubumnyama esihamba kubona nakuzo zonke izindlela ezinemphumela yobumnyama esiyithathayo singalibali ukuthi ikhona inkanyezi, likhona ilanga, kukhona ukukhanya. Ungalinge uthi ngoba naku wenze iphutha ngonyaka odlule kulonyaka lo ubona ngazi ukuthi ayikho into ezokulungela. Akusilona iqiniso lelo mntaka baba. Into engakutshela yona ukuthi bambelela, vuma ukuthi lenzekile iphutha, vuma ukuthi uphambukile, vuma ukuthi wonile, vuma ukuthi ubahlukumezile abantu, vuma futhi ukuthi abantu bafakele ehlathini ubalahlile, vuma ukuthi amandla abanye abantu uwancelile ukuze uzokwazi ukuzithethelela, ukuze uzokwazi futhi ukuqondana nokubhekana nempilo. Impumelelo icaye ngoba ayizwani nomuntu onamanga. Ngisho ngathi uyazama ukuthi uyanqamlela, ihamba impumelelo ikhombisa ukuthi kunegaba ethile oyihambile, kunegaba ethile futhi ongazihambanga. Ngakho ke masiqikelele bantwana bakaMalandela ukuthi kulonyaka usaqala masiqinisekise ukuthi kuzo zonke izinto esizenzile zingalinge zilimaze ukuqala kwempilo kulonyaka omusha ka2026. Qikelela ukuthi inceba la ngonyaka odlule lingavuki kulonyaka ngoba malike lavuka kulonyaka uzohamba ebumnyameni ngisho sekukhona ukukhanya kwena buzoba ubumnyama, ngeke usakwazi ukuhlukanisa okukhanyayo nokumnyama. Ngakho ke isizwe sakithi nginifisela konke okuhle enisifisela khona. Singalibali ukuthi ngaphambi kokuthi siphume emakhaya masithandaze, masikhuleke sicele enkosini, siqikelele futhi nathi ukuthi yonke into esiyenzayo emakhaya siphume emakhaya umsindo ungekho. Makukhona umsindo ungabi isizathu somsindo wasekhaya ngoba impumelelo iqala ekhaya. Iqala ukuthi ekhaya wena wenzeni. Yabona uma ukuthi uphume ekhaya ucovekile emoyeni, mancane amathuba ukuthi lapha ngaphandle lokho kade ufisa ukwenza kwenzeke. Ngiyafisa ke bantwana bakaNkuluNkulu kulonyaka siziphathe kahle. Abantwana ezikoleni sebevulile. Ziningi izinto ezicindezela abantwana ezikoleni. Okuyinto njengabazali emakhaya okumele iqikelelwe ukuthi umntwana ngabe mephuma ekhaya ayikho yini ingcindeza akanayo. Hlezi ukuthetha kwakho izolo ngabe mhlawumbe umntwana usabambile yini.
uyaphuma nje manje uye esikoleni, ngabe mhlawumbe ukumthethisa kwakhe izolo ngabe usabambile yini? Kungaba yinto umntwana engase imlimaze leyo esikoleni. Uzohlezi ubizwa njalo esikoleni ungumzali, ayi umntwana wakhe akenzi kahle, nemiphumela yokuphela konyaka igcine futhi ingabi mihle. Umntwana agcine esephinda iklasi ngento ebingalungiseka. Ziningi izinto kumele siziqaphele. Uyaphuma ungumfowethu noma ungudadewethu uya emsebenzini, qikelela ukuthi ngabe ekhaya uphuma nje umoya wakho muhle yini. Masiqikelela ukuthi ngabe emakhaya zonke izinto eziphathelene nomsamo neziphathelene nenkolo kuyahambisana yini. Kulonyaka lo mawuqala qikelela lezo zinto zakho uma umuntu. Ungajahi ukuthi uyaphuma uya ngaphandle, ungajahi ukuthi uyokwenza izinto zangaphandle. Qikelela ukuthi lezi ezangaphakathi ekhaya ziqondile yini na? Ngabe mhlambe ukuthula khona yini? Ukuxhumana kwakho nethongo lakini, ukuxhumana kwakho nengelosi zakini, ukuxhumana kwakho nomndeni wakini wonke nje uphelele, ngabe mhlambe ukahle yini? Uma ukuthi awukho kahle, zama ukuthi uphuthume ukuthi ulungise la ngalunganga khona, ukuze uzokwazi ukuthi emoyeni uzoqaqeka. Uthi mawuphuma usuya ngaphandle usiyozama, azi ukuthi njengoba uzama khona abantu abaningi abakufisela okuhle angazi ukuthi lokho okuzamayo kungenzeka. Khumbula ukuthi umuntu wakini uyafana noNkulunkulu wakho. Mawubambisene naye, mawuphuma uyayakufisela ukuthi konke okwenzayo la uyakhona mntaka baba noma mntaka ma, angathi kungahamba kahle ubuye. Kulonyaka makube unyaka wokuthula, makube unyaka wothando, makube unyaka wokuhlangana kahle, makube unyaka wokuxhumana kahle. Kungabi unyaka ozofana nonyaka odlule mawuzoqhathanisa izinto ezikushayile empilweni nezinto ezishaya abantu abasondelene nawe. Kulonyaka kubo bonke abantu abahlala bazizwa ngazi ukuthi bengathandaza, qikelela nansi into wemthandazi. Ungalingi uzuzithandazele wedwa emhlabeni. Ungalingi uzuthandazela ngazi ukuthi yonke into enhle ingehlela kuwena. Kulonyaka make sifunde ukuthi masenza into ezoba nemiphumela emihle angathi singabala umhlaba wonke. Mawuthandaza ukukhulekele abantu emhlabeni wonke. Khumbula ukuthi kunabantu abangasenazi izinhlelo ezithene empilweni, hayi ngoba nabo bezenza ukuhluleka empilweni. Khona abantu abangavuma ukuthi iyangihlula impilo noma kunzima. Labo bantu bayangidinga mina, nawe futhi labo bantu laba bayakudinga. Kulonyaka masiqikelela ukuthi esikwenzayo kuba umthelelo omuhle kowakho umphefumulo, nasemndenini, nasemphakathini, nasezweni lonke. Qikelela ukuthi okwenzayo uyakutshala, ungalingi uzokhohlwa lokho ukuthi mawutshala uzovuna. Ithi mawuvuna izithelo mase kudla abantu abaningi, makube futhi izithelo ezinhle. Ngiyanxusa abantwana bakaNkulunkulu, kulonyaka masibambaneni, kulonyaka masiqinisekiseni ukuthi konke esikwenzayo sikwenza ngokucophelela. Ezinye izinto eziyake zisilimaze empilweni ukuba uvanzi. Siqikelela ukuthi nakulonyaka indlela zethu esizithathayo sithatha indlela ezinhle, sithatha izindlela ezizoletha inzuzo kweyethu impilo. Masiqikelele kuthina esinabangani ukuthi ngaba abangani bethu banayiphi ingcindezelo, kungaba ingcindezelo yasemsebenzini, kungaba ingcindezelo yasekhaya, noma kungaba ingcindezelo yomphefumulo uqobo. Qikelela ukuthi uma umuntu onomngane noma onabangani, makube umsebenzi wakho ukuthi abangani bakho uhlala ubancele ngomoya ukuthi ngabe konke kuhamba kahle yini. Nihlala nikhumbuzisane mangabantu abaphilelanayo ndawonye ukuthi bafethu masiqikeleleni ukuthi lokhu nalokhu makwenzeke empilweni zethu. Uma sihlangabezana nengqinamba ekanje masizameni ukuthi silwisaneni. Umuntu mayehamba ebumnyameni wena usekukhanyeni, ungalinge umlindi ukuthi azayongqobuzeka noma ushayiseka bese wakha ihlaya ngaye. Unecala kuNkulunkulu, unecala ngisho nakuyithongo lakho, ngisho nakumphefumulo wakho uqobo unecala. Umuntu mayesebumnyameni mkhombisa indlela ekukhanyeni noma ibanga ukukhanya kuye. Nakwamnyama ehamba yedwa kuyakhanya. Kubo bonke abantu abangaphansi kwengcindezelo, ungalilahli ithemba. Lonyaka uyaqala usasemusha, usangumntwana uyakhasa. Qikelela ukuthi uqala manje ukulwela impilo yakho. Ngabe unenkinga mhlambe yomsamo, qala manje lento isukumela uthi ugamanxa unyaka ubusuyibona indlela ukuthi iyakephi. Ingabe mhlawumbe unonkinga nomndeni, qala manje ufunda ukuzehlisa kusakhanya. Uthi unyaka ugamanxa ubuyibona into obukade uyilungisa ngomphefumulo wakho nomndeni wakho ukuthi iyakephi. Ngabe mhlawumbe unenkinga ukuthi umsebenzi awuyitholi, qala manje usebenze.
qala manje ukusebenzela ukuthi uthole umsebenzi. Enye into sizwe sikaMalandela esingafundisana ngayo ukwakha amathuba emisebenzi. Ukwakha amathuba emisebenzi kuyasiza ngoba kwenza ukuthi unyaka ngithi usiyophela awulimali kakhulu emoyeni ukuthi mhlambe uzothi kulonyaka usuze waphela mina ngingenzanga lutho. Uma umuntu ozozijwayeza ukuthi amathuba omsebenzi uyawakha uthi uphela unyaka ubuyibona into oyenzile. Zijwayeza ukuthi lokho okuncane okutholayo onyakeni kuyimpumelelo kusho into enkulu kweyakhe impilo. Ngakho ke sizwe sikaMalandela masibambaneni masehliseni futhi imimoya kukho konke esikwenzayo masiqinisekise ukuthi kuzoletha izithelo ezinhle empilweni zethu, kuzoletha izithelo ezinhle nasemphakathini yethu. Kukho konke nje esikwenzayo masiqikeleleni isemabandleni onke. Ngikhuluma ngezinto eziningi ezenza umuntu agcine esehamba ebumnyameni. Izo zonke izinto esiphila ngaphansi kwazo, izo zonke izinto esesingasakwazi ukuphila ngaphandle kwazo. Lezi engizibalayo nawo amabandla lawa. Masiqinisekiseni ukuthi ukuya kwakho ebandleni noma ukuhlangana kwakho nomunye umzalwane makube into enhle. Amathuba emisebenzi masingawakhuluma emakhaya kuphela, kepha nasemabandleni masizameni ukuthi sibambaneni ukuze sovuselela lento ekuthiwa ubuntu. Ubuntu mavuke nasemabandleni kuwo wonke amabandla esikuona ngaphansi komthunzi welanga. Masiqinisekise ukuthi nakhona siba nokuthula ngoba uyabona udlame maluzoba semabandleni. Ziningi izinto eziphuma endleleni empilweni nje emhlabeni wonke. Kuningi esikhala ngakho la emhlabeni, ukulinyazwa kwabantu besifazane ngendlela ezahlukahlukene, ukuphela kwesithunzi kubantu besilisa ngendlela ezahlukahlukene. Zonke lezo zinto lezo ziyaba imbangela yokuphuma endleleni nangendlela yenkolo. Kulonyaka masiqinisekise ukuthi nenkolo siyibuka ngeso elibucayi, inkolo siphinde siyihloniphe, siyesabe. Kungabi lula kwenu ukukhuluma ngenkolo, kungabi mnandi futhi kwena ukukhuluma ngesonto, kungabi mnandi kwena ukugxeka elinye isonto ngoba nakufuna wena ukuphakamisa leli lakini. Izo zonke izinto kumele siziqaphele kulonyaka ngoba isizwe sifa ngathi, isizwe futhi siphila ngathi. Kusezandleni zethu ukuthi ikuphi esikwenzayo, kodwa thina esigqugquzelayo nesikuphakamisayo nesikukhulekelayo ukuthi entweni esizenzayo emhlabeni makube izinto ezizophakamisa isizwe sethu, makube izinto ezizophakamisa umuntu wesilisa, zimnikele isithunzi uNkulunkulu ayemakhele sona. Makube izinto ezizophakamisa umuntu wesifazane, kuvukele isithunzi uNkulunkulu ayemnike sona. Umuntu nomuntu makavukelwe ilokhu uNkulunkulu ayekudalile. Kungacindezeleki isithunzi somuntu wesilisa ngenxa yakho wena umuntu wesifazane, nawe futhi umuntu wesifazane kungalimali wena ngenxa yakho umuntu wesilisa. Izo zonke izinto engifisa kulonyaka siziqaphele abantwana bakaNkulunkulu. Ngokwenza njalo ngeke siqede konke kanye kanye, kodwa ziningi izinto esingazidambisa. Ubugebengu bungehla nasemphakathini yasemakhaya, udlame lungehla, ukuchitheka kwegazi kungehla, ukucwasana ngokombala nangokwenhlanga nangokosiko nangokwezizwe kungaphela. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ehlele kuthina sonke emhlabeni sikwazi ukufunda ukubekezelelana kulonyaka, sikwazi ukufunda ukuthandana. Uthando luhamba indlela ende. Masingafundisana uthando, sifundisana ukubekezelelana, zivuselelane ezintweni ezithinta thina abantu, sizophila, uNkulunkulu uzosikhumbula njalo. Siyabonga kakhulu, siyafisa ukuthi uNkulunkulu kukho konke esikufisayo engazi ukuthi uNkulunkulu kuba ubaba mkhulu nokhokho bethu engaba nathi asilekelele namathongo abe nathi. Uvusumuzi kayise lo kulolu hlelo lwakithi oluthi Vuka Ngoni kwa Take2 TV. Nkosi ethele umusa.